Likihli, sanibonani wey'ngane zakwethu ngibingelela bafowethu dadewethu. Hheyi, bathi philisi nali iphilisi wey'ngane zakwethu. Seliyitholile-ke inamba yalo, seliyitholile inamba yalo, lizogqoka nje unamba 70. Ngicela abangaka-like u-like, abangakangifolowi, ungifolowe uma ungenankinga. Bafowethu, uphili lapha umdlalo we-Kaizer Chiefs lo osanda kusayinwa nje obuya kwi-Stelis. Uzogqoka-ke unamba 70. Ngicabanga ukuthi ijezi ebesingalilindelanga sonke leli-ke aligqokile ijezi ebesingalilindelanga sonke balandeli bey'mpofana. Ebesicabanga sonke ukuthi hhayi eshumini uyakhona. Shuthi-ke umfana uhlale wacabanga noma wahlale wabuka wathi hhayi ngeke ishumi esanda kufika nje lingaba phezu komthwalo wakhe, yabo. So-ke shuthi mhlampe-ke ulilandulile umfana wavele wayithathela inamba ewu-70. Inamba nje engicabanga ukuthi akekho-ke owayigqoka unamba 70 kwimpofana noma angasakhumbuli, koda-ke akekho engikhumbula eyigqoka unamba 70. Engicabanga ukuthi-ke njengoba-ke unamba 10 esese-available iy'ngane zakwethu, ukhona umuntu ozayo, ukhona umuntu ozayo and shuthi umuntu ozayo uzoshaya lo 10, umuntu oyobe eyisithenjwa se-team, yabo. Shuthi-ke ngeke u-10 ahlale nje angagqokwa umuntu, hhayi ngabe indaba enkulu lena, yabo. Ngicabanga ukuthi khona iy'mpofana ezizomsayina before kuphela nje i-transfer window, ozogqoka lona leli jezi unamba 10 ngoba siyafuna sonke ukulibona ligqokiwe, yabo. So-ke sesohamba-ke sibone-ke iy'ngane zakwethu ngobude bendlela ukuthi-ke lizothathwa ubani leli jezi eliwunamba 10 ngoba hhayi umfokaphili ulichithile ngokubuka kwethu, ulichithile uphili. Bengiy'tshela ukuthi-ke mhlawumpe uzoswayipha noMduduzi Shabalala ethathe u-7, uShabalala athathe u-10. Shuthi-ke hhayi kubuye kwangenzeka-ke lokho. Asilindeni-ke iy'ngane zakwethu ngoba-ke akukwazi ukuthi unamba 10 angadlali isizini yonke. Ngicabanga ukuthi i-Kaizer Chiefs-ke kukhona umdlali ezomsayina o-strong enough ukuthi angagqoka ijezi eliwunamba 10, ukhona, yabo. Ngeke ukuthi uphile engalithathanga bese i-half season yonke lidlale kungekho umuntu oligqokile. Angicabangi ukuthi lokho kungenzeka, yabo, angicabangi kodwa asazi kodwa-ke angicabangi, mancane amathuba. Sesobona-ke kule viki esiya kulo iy'ngane zakwethu, u-Sunday siyadlala iy'ngane zakwethu, ningakukhohlwa lokho. Amathikithi akhona, yonke into nje ime ngomumo iy'ngane zakwethu. Asiyeni sosaphotha abafana ukuze besishaye yona-ke le arrows ekhombise nje ukudelela ey'nkundleni zokuxhumana. Engicabanga ukuthi basibonile isithombe abaningi. Danko.